Uyazi ukuthi kungenzeka ukuthi uphile impilo yonke uphefumula kodwa ungakaze ube nokuphila kwangempela. Ngiyazi le nkulumo ingase ibonakale iyinhlekelele, mhlawumbe ibe yinhlekisa. Kodwa ake ucabange nami, bangaki abantu owaziyo abaphila ngokungathi nje baphila? Bavuka, basebenze, bakhokhe izikweletu, bakhale, balale bese bephinda. Baphila nje ngokusinda. Kodwa ukuphila impilo eqotho, lokho kungolunye udaba. Ake ngikutshele imfihlo eyashintsha ngokuphelele impilo yami. Awushintshi impilo yakho ngokuzama ukushintsha impilo yakho. Uyishintsha ngokushintsha imikhuba yakho. Yingakho konke okwenzekayo empilweni yakho kuvela lapho. Futhi yebo, ungakwenza. Futhi ngizokukhombisa indlela. Wake wazibuza ukuthi kungani impilo yakho ibonakala ijikeleza endaweni efanayo? Kungani noma wenza umzamo, izinto ziphela zibuyela lapho ziqale khona? Kungenzeka ukuthi uke wazitshela ukuthi dikulokhu kuzoba ngokuhlukile. Futhi kwesikhashana kuba sengathi kunjalo. Kodwa akudala izinto zibheke phansi, bese uzithola usubuyela kulomkhuba omdala. Lokho akwenzeki nje. Futhi ngempela akwenzeki ngoba ubuthakathaka noma ungakwazi. Iqiniso lijulile futhi liphumuza kakhulu. Kukhona uhlelo olungabonakali olusebenzayo empilweni yakho njengamanje. Lolu hlelo lunquma indlela ocabanga ngayo, ozizwa ngayo, osabela ngayo, owenza ngayo izinqumo, ngisho nalokho okuzuza njalo ngenyanga. Futhi igama lalo uhlelo, ipharadigm. Angikhulumi ngalutho lwezimfihlakalo noma olungelona olwesayensi. Ngikhuluma ngolwazi lwesayensi. Amapharadigm awuhlobo lwezindlela zokucabanga ezijule kakhulu ezingaphakathi engqondweni engaphansi. Zisebenza ngendlela ezenzakalelayo, ngendlela yokuthi awukuboni ngisho nokuthi zikhona. Okuyesabekayo nakakhulu, zafakwa kuwe, hayi ngokuzithandela, kodwa ngenxa yemvelo owakhulela kuyo, abantu obujwayelene nabo, nezenzakalo owazithola ungakabi nokuzazi. Uyazi ukuthi kungani abantu abaningi befana nabazali babo, hayi nje kuphela ngendlela ababukeka ngayo, kodwa nangendlela ababhekana ngayo nemali, ukuzethemba, amaphupho kanye neziphazamiso. Yingoba ipharadigm lomndeni lidluliselwa phambili. Indlela abazali bakho ababhekana ngayo nezimali, ukuzethemba, amaphupho kanye nokuhluleka, konke lokho kwaba uhlelo lwengqondo olusebenzayo kuwe manje, ungazi. Yingakho-ke ungase ufunde zonke izincwadi, wenze zonke izifundo, ubuke wonke amavidiyo, kodwa ekugcineni imiphumela ifana. Lokhu kungenxa yokuthi ipharadigm endala isasebenza ngemuva kwesigcawu, njengohlelo lwekhompyutha olungakabuyekezwa. Manje ake ungitshele, kangaki useke wafisa ukushintsha impilo yakho? Ukushiya umsebenzi okudonsa amandla, ukuqala ibhizinisi lakho, ukuthuthela kwenye indawo, ukwenza isinqumo esinesibindi. Kodwa kukhona okuthile ngaphakathi, cishe njengamandla angabonakali, okukudonsela emuva. Lokho kunegama, ipharadigm esebenza. Ayifuni ukuthi ushintshe, ngoba ingqondo yakho engaphansi ayifuni impumelelo, ifuna okwaziwayo. Futhi okwaziwayo kuwukuphila osujwayele ukuphila, noma ngabe kuyakuhlukumeza, noma ngabe kukugcina ubambekile. Umzimba wakho, imizwa yakho, nengqondo yakho kuqeqeshelwe ukuphinda lokho esekwazi, ngoba okungaziwa ngepharadigm kubhekwa njengosongo. Ake ngikutshele okuthile engingakaze ngakukhohlwa. Kudala, lapho ngiqala ukufunda ngalolu daba, ngathola umugqa ovela kuDkt. J.B. Hine waseNyuvesi yaseDuke othi, ingqondo ingamandla amakhulu kunawo wonke endalweni. Lapho ngifunda lokho, kwaba njengokuqhuma ngaphakathi kimi. Ngangisekhathazekile ukuphila nje impilo yokusinda. Ngisula emahhovisi, futhi izikweletu zami zazidlula imali engangiyithola. Ngangiwumuntu osebenza kanzima, kodwa njalo ngihlupheka. Kwase kuba yileso sikhathi lapho ngabonisa khona, angidingi ukusebenza kanzima, kudingeka ngishintshe uhlelo lwami lwengqondo olungaphakathi kimi. Futhi lapho ngiqonda ukuthi imiphumela ayiveli emzabalazweni womzimba, kodwa iphuma emicabangweni ejule engqondweni engaphansi, izinto zaqala ukushintsha. Futhi leyo nguquko ayiqalanga ngezinyathelo ezinkulu. Yaqala ngomusho olula engawubuza nsuku zonke, lokho engikwenzayo manje,
kuhambisana nepharadayimu lami elisha noma elidala. Kwakungathi ngiqeqesha ingqondo yami ukuthi ibone amaphethini bese ngilungisa izimpendulo zami. Kwakungeyona imilingo, kwaba ukushintsha okuqhubekayo. Futhi yikho lapho uguquko lwangempela luba khona. Aluqhamuki ngaphandle luye ngaphakathi. Luqala ngaphakathi luphumele ngaphandle. Ngizokubuza imibuzo embalwa. Wake wazizwa sengathi uzilimaza wena siqu? Wake waqaphela ukuthi lapho izinto ziqala ukuhamba kahle, kunengxenye yakho ezozibhidliza? Wake wazama ukonga imali, kodwa noma nini lapho kuba khona okuncane okusele, kwenzeka into ethile, futhi imali iphela? Ingxenye elandelayo ingaqhubeka uma uthanda. Uyalufuna ukuthi ngiqhubeke ukusuka kulapho ngiyeke khona? Wake waqala ukuzinakekela empilweni yakho, kodwa emva kwamasonto ambalwa wathola ukuthi usubuya emuva udla ngokweqile njengakuqala. Lokho akusiyo inhlanhla embi. Lokho kuyipharadayimu yakho, indlela umqondo wakho ocabanga ngayo, eqinisekisa ukuthi uhlale endaweni ozijwayeze kuyo. Futhi kukhona okunye, noma ngabe ucabanga ukuthi wenza izinqumo ezaziwayo, usenokwenza ngaphansi kwethonya lepharadayimu. Kungani? Ngoba ipharadayimu yakha ngisho nemicabango ocabanga ukuthi ngeyakho. Kungathi uvalelwe ejele lokucabanga, bese into embi kakhulu ukuthi amabanzi alo awabonakali. Awaboni kodwa akhona. Futhi indlela eyodwa kuphela yokuphuma, ukusetha kabusha uhlelo lwakho lwangaphakathi. Futhi nansi into ebaluleke kakhulu, ungakwazi ukuguqula lokhu. Kodwa akukhona ngenkani nje. Inkanuko inomkhawulo. Uguqula ipharadayimu ngokuphindaphinda nokuzilolongela ngenhloso. Kufana nokuxubha amazinyo ngesandla ongeke ulisebenzise. Ekuqaleni kuzwakala kungajwayelekile, kungakhululekile, mhlawumbe kude kube buhlungu. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi kuba yinto ejwayelekile. Lokhu kusebenza kunoma iyiphi imikhuba emisha, kusukela ekuqondeni kwezimali zakho kuye ekwakheni ukuzethemba. Akunandaba ukuthi uneminyaka engama-50 noma engama-20. Ingqondo iyaguquguquka. Iyashintsha. Kanti lapho ingqondo ishintsha, nomzimba uyashintsha. Futhi uma kokubili ingqondo nomzimba kushintsha ndawonye, kuphendula nempilo yakho yonke. Kodwa kukhona intengo. Intengo yokungakhululeki ekuqaleni. Kungukungakhululeki lapho uqala ukucabanga ngendlela ehlukile kuneyomndeni wakho, wenze izinto ngendlela ehlukile kunabangani bakho, uphuphe amaphupho amakhulu kunezinga elamukelekayo emphakathini. Lokho kuyethusa, ngiyazi. Kodwa lalela kahle, uma uqhubeka nemikhuba efanayo, uzophila impilo efanayo. Futhi ufanelwe okungaphezu kwalokho. Ufanelwe ukuphila ngempela. Ngoba ukusinda akusona isiphetho sakho. Kuyindlela ocushwe ngayo njengamanje. Awuboshwanga. Uqeqeshelwe kanjalo. Futhi noma yini eqeqeshiwe ingaqeqeshwa kabusha. Konke okufundile kungakhohlakala kufundwe kabusha. Ipharadayimu yakho yamanje ingase ikubambe, kodwa elandelayo yona ingakukhulula. Futhi leyo elandelayo uyidinga ukuyakha ngenhloso usuku nosuku. Ngoba lapho wenza kanjalo, lapho uqala ukuphila ngaphansi kohlelo olusha lwezinkolelo nemikhuba, uzobona ukuthi impilo owake wayiphupha ayizange ibe yiphupho elingenakwenzeka. Yayivele iseceleni kohlelo lwakho lwamanje. Futhi into engcono kakhulu ukuthi ungayiqala manje. Sebenzile kangaki ngesikhathi uthola umcabango omusha, wazizwa ugcwele umfutho wokuthi dimanje ngizokwenza, kodwa kungakapheli nezinsuku ezimbalwa, konke kwaphela. Ugqozi lwanyamalala, kwavela ukwesaba, izaba zanquma konke, bese uzithola usendaweni efanayo njengakuqala. Lokhu kwenzeka njalo, hayi ngenxa yokushoda ngenkanuko, kodwa ngenxa yepharadayimu yakho ezama ukukugcina lapho ukhona. Ukwesaba akukhuli kuphela uma kunezingozi zangempela. Kuyavela njalo lapho uzama ukuphuma endaweni ojwayele kuyo. Ngisho noma ushintsho luhle, uhlelo lwakho lwangaphakathi lwalubheka njengosomo, ngoba lwakhiwe ukuba luhlale luzinzile, hayi ukuba lukhule. Ngikwazile lokhu ngokwami. Lapho ngicabanga ukushiya konke futhi ngiqale ibhizinisi lami, ingqondo yami yayimemeza ukuthi ngiyahlanya.
Ukwesaba kwakungitshela ukuthi ngizokwehluleka, ngilahle konke. Kwakuseduze kakhulu ukuthi ngiyeke leso kwesaba sinqume ikusasa lami. Kodwa ngalelo zwe ngazwakala omunye izwi lombono wami. Futhi yilona elangihola. Ngisho noma ngabe ngangiyesaba, ngathatha isinyathelo sokuqala. Futhi njalo kunjalo. Isibindi asisho ukuswela ukwesaba. Isibindi ukuhamba naphezu kokwesaba. Ngokwe-Harvard Business Review, cishe amaphesenti angama-80 abantu bayeka amaphrojekthi abo siqu kungakapheli inyanga. Hayi ngoba bengakwazi, kodwa ngoba bengakwazi ukubhekana nokungakhululeki okuza notshintsho. Ngakho babuyela kulokho abakujwayele, noma ngabe kusho ukuhlala endaweni eyodwa. Kodwa kukhona indlela yokuguqula lokhu. Njalo lapho ukwesaba kuvela, zibuze, lokhu kusekelwe emiqinisweni noma ezindabeni engazitshelwa abanye? Futhi qala ukwenza into encane nsuku zonke ehlukana nomlando wakho wakudala. Kungaba ongakaze ube nesibindi sokuyisho. Noma isenzo obulokhu usikweletha isikhathi eside. Ngoba lezo zinqumo ezincane yizona ezakha kabusha ubuntu bakho. Ngibonile lokhu kwenzeka kowesifazane owake waba semcimbini engangiwuhlela. Wayesebenza emsebenzini ombhidliza ngaphakathi iminyaka engaphezu kwama-20. Waqala ngomkhuba owodwa, ukuphindaphinda isiqinisekiso nsuku zonke izinsuku ezingama-37. Ekugcineni, washiya umsebenzi, waqala ibhizinisi lakhe futhi waphindaphinda iholo lakhe, elalingaba yizinkulungwane ezingama-50 zamakhono aseNingizimu Afrika ngenyanga. Lena akuyona imilingo. Lona ushintsho lwepharadigm. Futhi nawena ungakwenza. Kumane kudinga ukuthi uyeke ukulalela izwi lokwesaba futhi uqale ukulalela izwi lekusasa lakho. Awudingi ukuguqula konke ngasikhathi sinye. Ushintsho luqala ngomkhuba owodwa kuphela. Owodwa. Isenzo esilula, esiphindaphindwayo ngenhloso, singavula iminyango ocabanga ukuthi ivaliwe phakade. Iningi labantu lihlala libambekile ngoba lizama ukulungisa zonke izindawo zokuphila ngesikhathi esisodwa, futhi ngenxa yalokho, alihambi phambili. Kodwa uma ukhetha indawo eyodwa oyiguqulayo futhi uzibophezele kuyo, usungula uchungechunge lwezinguquko eziguqula ingqondo yakho engaphansi kolwazi futhi ziqale ukuguqula imiphumela yakho. Lokhu kwenzeka no-Oprah Winfrey. Naphezu kwalokho konke akuhlangabezane nakho esemncane, ubuphofu, ukuhlukunyezwa, nokwenqatshwa, wakha isiko elilula lansuku zonke, ukuzijwayeza ukubonga. Nsuku zonke wayebhala izinto ezinhlanu abengazibonga. Lokho kwashintsha amagagasi akhe okuvuma. Futhi leyo mvama yashintsha iqiniso lakhe. Ukubonga, uma kuphindaphindwa ngokuzwela nangokuqhubekayo, kwandisa imvamisa yakhe futhi kwamxhumanisa namathuba, nemibono, nabantu abaqondile. Kwakungeyona inhlanhla. Kwakuyikuvumelana okuqhubekayo. Lokho kujwayelekile kwakha ubuwena bakhe. Futhi lowo muntu wakhe ikusasa lakhe. Okuhlukile nakho kuyenzeka. uMike Tyson, nakuba ayeyinhloko yezempi enkundleni, wavumela imikhuba ebhubhisayo ukuthi ithathe impilo yakhe. Ukuntuleka kokulawula imizwa, ukuziphatha okungazinzile, ukulutha, futhi umphumela kwaba yinhlekelele. Hayi ngenxa yokuthi wayengenamandla, kodwa ngenxa yokuthi waqhubeka nokubambelele ezintweni ezimvimba ngaphakathi. Futhi le ndaba iphinde yenzeke kubantu abaningi abazuza okuthile, kodwa abangakabi nesakhiwo sangaphakathi sokukugcina. Mhlawumbe nawe uke wakuzwa lokho. Uqale ukukhuphuka, waqala ukuphumelela, kodwa kungazelelwe kukhona okukudonsela emuva. Ngokuphazima kweso, konke kubhidlika. Lokho akusiyona inhlanhla embi, kuwukuzama kwabuntu bakudala ukusinda. Futhi kufanele ukhethe, ukuphinda umjikelezo noma ukugcina umkhuba omusha ozophakamisa impilo entsha. Qala into eyodwa kuphela. Vuka ekuseni. Bhala imigomo yakho. Yenza umkhuleko noma uzindla. Phinda amazwi aqinisekisa okuhle. Akuqondile ukuthi yikuphi inqobo nje uma kuhambisana nalokho ofuna ukuba yikho. Yenza lokhu izinsuku ezingama-21.
Kungakhathaliseki ukuthi imvula iyana noma kuyashisa, noma kunengqondo noma cha, yenza nje. Ngoba lowo mkhuba omusha uzofundisa ubuchopho bakho, umzimba wakho kanye nensimu yakho yamandla ukuthi usukulungele okukhulu. Futhi umhlaba uyaphendula uma uqubuka ngokucacile, ngenhloso nangokuqhubekayo. Leli yilo mfihlo abambalwa abayaziyo. Kodwa yilo oguqula konke. Konke okusemhlabeni kuyazamazama. Konke. Lokhu akusilo ifilosofi, kuyisayensi yomzimba. Akukho okumi endaweni, ngisho nalokho okubukeka kuqinile. Umzimba wakho, ingqondo yakho, imicabango yakho konke kuhamba njalo ngegagasi. Yingakho ukuguqula imikhuba kushintsha impilo yakho, ngoba imikhuba iguqula imvamisa oyigagazayo. Futhi leyo mvamisa ichaza ukuthi yini oyikhipha noma oyidonsela empilweni yakho. Lona umthetho wokudonsela izinto, futhi ngaphezu kwalokho, kuwumgogodla wokwakha impilo oyifunayo ngokwazi. Mhlawumbe uke wezwa ukuthi imicabango iba izinto, kodwa bambalwa abaqonda kahle ukuthi kusho ukuthini. Ukucabanga kuphela akwanele. Imicabango iba namandla kuphela uma igcwele imizwa futhi iphindaphindwa. Futhi imikhuba ingabe ayiyona imicabango egcwele imizwa ephindaphindwa isuke isiba yisenzo. Yingakho ukuguqula umkhuba kungasho nje ukuguqula ukuziphatha, kusho ukuguqula amandla akho, igama lakho lokuvuma. Futhi lelo gama yilo elithumela izimpawu emhlabeni lithi, nginguyena. Ngikulungele lokhu. Beka manje ogibeni abaningi abawela kulo, bafuna ukuguqula imiphumela yabo ngaphandle kokuguqula imvamisa yabo. Bafuna ukudonsa ingcebo, kodwa bahlala bekhathazekile, becinekile, bebolekwa. Bafuna uthando, kodwa bazizwa bedwa, bengaphephile, bencamela. Bafuna impumelelo, kodwa banamathela ezinkambweni zokubambezeleka, ukungabaza, nokuzilimaza. Kufana nokufuna ulalele umsakazo othile kepha ugcina isiteshi sisezingeni elingalungile. Ungafisa noma yini. Kodwa uma ungavumelani nayo ngokuvumelana, ngeke uyithole. Futhi ungangiqondi kabi, angikutsheli ukuthi wenze sengathi usaphila kahle uma ungakwenzi. Lokho akwenzeki. Umhlaba uphendula emvamisweni yakho yangempela, hayi emazwini akho. Yingakho indlela ingekho ekufihleni imizwa yakho, kodwa ekuphakamiseni imvamisa yakho ngokwazi, futhi lokho kwenzeka ngezenzo ezintsha, eziphindaphindwayo, ezikusondeza kulokho ofuna ukuba yikho. Ngibonile lokhu kwenzeka izinkulungwane zezikhathi. Abantu ababesephansi, ngokomzwelo nangezezimali, baqala ngezinguquko ezincane, umcabango owodwa waguqulwa, ukuziphatha kwaguqulwa kancane, isinqumo esisodwa sasithathwa ngendlela entsha. Ngokuhamba kwesikhathi, lezo zinguquko zamandla zaqala ukuveza imiphumela emisha. Amakhasimende aqala ukuvela, ubudlelwano baqala ukuchuma, izicabha zaqala ukuvuleka. Ngoba lapho ushintsha imvamisa yakho, uyeka ukuphoqelela, uqala ukudonsa. Futhi lokhu kusekelwa isayensi. Isayensi yobuchopho isivele ifakazele ukuthi ubuchopho bushintsha ngenxa yokuphindaphinda nokugxila. Lokhu kwaziwa ngokuthi i-neuroplasticity. Njalo uma ucabanga futhi usebenza ngendlela entsha, uqala kabusha ukwakha imizila yobuchopho bakho. Uma uqhubeka uphinda lendlela entsha, iba yingxenye yempilo yakho ngokuzenzakalela, okusho ukuthi iba yisimilo esisha. Lesi similo esisha siguqula ikhemikhali yomzimba wakho, imizwa yakho, futhi ngaleyo ndlela siguqula nomoya wakho wokudlulisela amandla. Ngiyakhumbula isikhathi lapho, yize ngangisanda kuthola imali elinganiselwa cishe ku-100,000, ngangena esigabeni sokuzizwa ngingenalutho enhliziyweni. Ngangingakhululekile, ngikhathazekile, futhi ngendlela engacacile, amandla ami aphansi kakhulu. Kanye nalokho, imiphumela yami nayo yaqala ukuwohloka. Kulapho ngathola khona ukuthi sengiyekile ukuwenza lawo masiko ayengigcina ngisesimweni esinamandla, ukuzibona nsuku zonke ngiphumelela, ukufakaza okuhle, nokufunda njalo. Ngangiyekile ukwenza lokho okwakungigcina ngiphezulu emoyeni. Yini eyalandela? Ngaqala ukuheha izimo ezazihambisana naleyo ndlela entsha yokuzizwa, ukubambezeleka, ukukhansela, amathuba ayedlula nje engizama ukuwabamba. Lokhu kwaba isexwayiso.
Ngabuya ngokushesha ngenza kabusha lezo zindlela ezazigcina imiphefumulo yami iphezulu. Njengezindilinga ezilandelanayo, izinto zaqala ukubuyela endaweni. Imvamisa yakho iwukhiye wamandla. Uma ufuna ukuvula iminyango emisha, kudingeka ushintshe leyo khodi. Le khodi imile emikhubeni yakho yansuku zonke. Yingakho ngihlala ngigcizelela lokhu. Akudingeki ushintshe umhlaba ongaphandle, kodwa udinga ukushintsha lokho okukhiphayo kuye. Lokho kwenzeka uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, imizwa yakho, nokuziphatha kwakho. Manje cela isikhathi sakho uzibuze, ngikuphi emoyeni wami manje? Yiziphi imicabango nemizwa ezibusa usuku lwami? Ziyakusondeza empilweni oyifisayo noma zigcina ungashintshi? Lo mbuzo ungaphezu kwanoma iyiphi indlela yokuziphatha. Ngoba lapho usuthole impendulo, ungakhetha enye indlela. Uma uzizwa ungazi ukuthi ungaqala kuphi, ngithi qala kancane. Khetha isenzo esisodwa esizokuphakamisa nsuku zonke. Kungaba ukulalela ingoma ekugqugquzelayo. Kungaba ukufakaza okuhle phambi kwesibuko. Kungaba ukubonga ngentokozo ngobunye ubuhle onabo. Okubalulekile akusilo usayizi wesenzo, kodwa ukuliphinda nsuku zonke nemizwa ongaphakathi oyizwayo ngesikhathi usenza. Lokho yikho okuguqula imoya. Uma imoya iguquka, impilo iyashintsha nayo. Awuzalelwanga ukusinda kuphela. Uzalelwe ukudala. Futhi ukuze udale, udinga ukuhambisana nemvamisa efanele. Akusikho ukufana, kodwa ukukhetha. Futhi ukukhetha kuqala ngemikhuba yakho. Konke okufisayo sekuvele kukhona kwenye imvamisa. Umbuzo uwukuthi, ingabe nawe useduze naleyo mvamisa? Ngachitha iminyaka eminingi ngizama ukuqonda ukuthi kungani abanye abantu, ngaphandle kwemfundo ephakeme, bakha ingcebo, baphile ngokukhululeka nentokozo kuyilapho abanye, yize beneziqu eziningi, beqhubeka bevaleleke ekuhlukunyezweni, ezikweletini, ekwesesabeni nasekukhathaleni. Impendulo engayithola ayikho emathubeni, noma enhlanhleni, noma ezehlakalweni. Impendulo ibisecingeni lomuntu ngamunye, isithombe esiphakathi abasinayo ngabo bona uqobo. Isithombe esakhiwe yizinto abazihlangeneyo esikhathini esidlule, imithelela yomndeni, imibono yabanye abantu, futhi okubaluleke kakhulu, imikhuba ethule eyenziwa nsuku zonke njengombhalo ongabonakali. Iqiniseko liwukuthi nami ngangiyisigqila salendlela isikhathi eside. Nganginomnqweno wokukhula, wokuphumelela, nokwenza okukhulu empilweni yami. Kodwa ngaphakathi kwami kwakukhona izwi elalihlala lisho, awufanele. Lokho akwenzelwe wena. Futhi angizange ngibone ukuthi lowo mbono kwakuyisithombe esisuselwe esazweni sami esingaphansi. Ngangiphinda-phinda amaphethini afanayo. Amatshe okukhathazeka. Ukuzenqabela. Ukuphila ngokuqina kuphela. Noma ngifunda kangakanani, noma ngifunda izincwadi, lutho olwalushintsha, ngoba okwakudingeka kushintshe kwakungaphakathi enhliziyweni. Kwakuyisithombe enganginaso ngokwami. Futhi kwaba kuphela lapho ngiqala ukushintsha leso sithombe lapho impilo yaqala ukusabela. Ngoba impilo yangaphandle ihlale iwukubonakaliswa kwangaphakathi. Njalo akukhathalekile ukuthi usho ukuthi ufuna ini, okubalulekile ukuthi ukholelwa ngempela ukuthi uyafaneleka. Futhi leyo nkolelo ayikho emicabangweni ephumayo. Itholakala emikhubeni oyiphindayo usuku nosuku. Imikhuba yokucabanga, imikhuba yokuziphatha, imikhuba yemizwa. Yilokho okubhekisa eqinisweni lesithombe onaso ngawe uqobo. Eminyakeni embalwa edlule, ngahlangana nentombazane esencane emcimbini e-Atlanta. Yayisebenza ehhovisi elilula, yehola cishe izinkulungwane ezingama-30 zamarandi ngenyanga, kodwa amandla ayo ayemangalisa. Wangitshela ukuthi walalela enye yezingxoxo zami ezirekhodiwe mayelana nesithombe sangaphakathi, futhi kusukela ngalolo suku, waqala ukuzibuka ngenye indlela. Nsuku zonke ekuseni wayevuka, ame phambi kwesibuko futhi azitshele, ngiyingane ephumelelayo. Ngiyaphumelela empilweni. Nginethemba kimi. Ekuqaleni wayezizwa engathi uyazihlekisa lapho ekusho lokhu. Lamazwi abengathi awanalo nhlobo iqiniso noma amandla. Kodwa waqhubeka.
Futhi akazange agcine ngokuwasho nje, waqala ukugqoka sengathi usevele engumuntu wesifazane ayefisa ukuba yena. Waqala ukuhamba enesithunzi, wakhuluma ngokuzethemba, futhi wafunda ngokuzimisela nangomgomo. Ngemuva kwezinyanga ezimbalwa, wathola ukukhushulelwa esikhundleni. Ngemva konyaka owodwa, wavula inkampani yakhe yezeluleko. Futhi namuhla, uphila impilo ehluke ngokuphelele kule ayeyiphila phambilini. Kungani? Ngoba waguqula isithombe ayesinaso ngaye uqobo. Futhi yonke enye into yaqala ukuvumelana nalobu buchwepheshe obusha. Mhlawumbe ucabanga ukuthi, kodwa akusikho yini ukuzishaya isifuba ngalokho engingakakufinyeleli? Cha. Lokhu kusho ukuthatha isinqumo ngokuqonda sokuthi ungubani ofuna ukuba yena, bese uqeqesha umzimba nengqondo yakho ukuthi zisebenze kulolo zinga lokudlidliza. Uyakhumbula engake ngakusho ngokudlidliza? Awudonsi lokho okufunayo. Udonsa lokho okukhona. Futhi wena unguwena isithombe ongaso uqobo. Uma ushintsha leso sithombe, ushintsha nezimpawu ozithumela endaweni yonke. Lezi zimpawu ozithumelayo yizo ezinquma ukuthi uthola ini empilweni. Manje cabanga nami, zingaki izikhathi ozibhubhise ngazo amathuba ngoba ngaphakathi enhliziyweni ubungaziboni njengomuntu ofanele impumelelo. Zingaki izikhathi owala amathuba, wabambezela izinqumo, wazifihla emva kobumnene, kodwa empeleni kwabe kukwesaba okwakufihlekile ngaphansi komqondo wokucophelela. Lokhu kwenzeka kubantu abaningi. Futhi uma ungangabazi ukwethembeka kuwe uqobo, kungenzeka usuwake wadlula kukho lokhu nawe. Ngoba kunzima ukudlula emkhawulweni okholelwa ukuthi awunakuwudlula. Kodwa lowo mkhawulo uyinto eqanjiwe. Awukho emhlabeni wangempela. Usekuphepheni kwakho ngaphakathi. Ngakho yilapho amandla okushintsha imikhuba ethola khona amandla. Ngoba uma ushintsha okwenziwa nsuku zonke, uqala ukuthumela imiyalezo emisha engqondweni yakho engaphansi. Imiyalezo ethi, manje sengihlukile. Ngiziphatha ngendlela entsha. Ngifanele okungcono. Ingqondo yakho, uma isiyamukela le miyalezo njalo, iqala ukuzilungisa kabusha. Izixhumanisi ezindala ze-neurons ziba buthaka. Ezintsha ziyaqina. Futhi ngesinye isikhathi, into eyayibukeka ingeke yenzeke, iqala ukubonakala njengento evamile. Ngoba isithombe sakho sangaphakathi sesivuselelwe. Lena yisisekelo sokuguqulwa okuhlala isikhathi eside. Yingakho isimemo sami kuwe silula, yeka ukufisa impilo entsha. Qala ukwakha kuwe isithombe salowo muntu osephila leyo mpilo. Futhi uqine ngalelo sithombe nsuku zonke, usebenzisa imikhuba eqinile, evumelana nalokho ofuna ukuba yikho. Akudingeki ube uphelele. Okudingayo ukuzinikezela. Ukuzinza kunqoba ukumelana. Uhlelwe ukuze usinde. Kodwa unenketho yokuzihlela kabusha ukuze uphile. Ukuphila ngenhloso, ngokuchichima, ngeqiniso. Futhi konke kuqala ngendlela ozibona ngayo. Ngoba ekugcineni umhlaba awukuphathi ngendlela oyiyo ngempela. Umhlaba ukuphatha ngendlela okholelwa ngayo ukuthi unjani. Shintsha lowo mkhuba wokukholwa, futhi umhlaba wonke uzoguquka kanye nawe. Into eshintsha ngempela impilo yakho akuzona izinqumo ezinkulu ozithathayo ngosuku olulodwa, kodwa imikhuba emincane oyikhethayo ukuyiphinda usuku nosuku. Lokhu yikho okubaluleke kakhulu kukho konke esesixoxe ngakho. Uma ushintsha imikhuba yakho, udlidliza kwakho kuyashintsha. Uma lokho kudlidliza kushintsha, impilo yakho iyazihlela kabusha ukuze ihambisane nohlobo olusha lwakho. Lena akuyona imilingo. Kuwumthetho. Kuwusayensi. Kuwukuphila okuhlanzekile kokomoya. Futhi kulapho amandla akho ekhona khona. Uma lo myalezo uthinte inhliziyo yakho, ividiyo elandelayo evela esikrinini sakho manje isinyathelo sakho esilandelayo. Liyigxathu elisha esitebhisini sakho sokukhula, ingxenye ebalulekile yokuba ube ngcono ngamaphesenti oyedwa kunalokhu onakho manje, futhi lowo maphesenti oyedwa, usuku nosuku, ushintsha yonke into. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha. Ngizokulindela kuvidiyo elandelayo. Asiqhubeke ndawonye kulolu hambo.